Ngibingelele mbukeli phinda ngomukelo kwesimanje ngizokulethela zona indaba eyifika ngaso isikhathi uMgibe ke uthole ke ebengakulindele kubalandeli ke bakhe ke lapha ke ukhuzani ke umfo kaPongose uMgibe ke ukhulume inkulumo yakhe naye ke lapha ke abahlazi ke noma ke iqembu ke labahlazi ukuthi ngempela ke uyacela ke ukuthi kukhulunyelwe yena ke umenzi ukuze ke aqashwe uyena ke ukhuzani naye ke umenzi ukuze akwazi ke ukuyikhankasela khona lapha ke emcimbini wakhe ke ukhuzani njengoba ke ukhuzani ke ezoba nomcimbi khona lapha ke eCarnival City abalandeli ke bakhe ke ukhuzani mfo kaPongose bakhwele badilika kuyena ke lapha ke uMgibe owaziwa kakhulu ukuthi ke ulandela lona ke igcwama lisha mangabe ke ekhuluma ngaye ke umkhuzani lapha ke kuona ke ulive wakhe abalandeli ke bathi ngempela ke wena ke Mgibe usuyamthanda ngempela na ukhuzani njengoba ke usufuna ke ukukhuluma ngaye lapha ke ku TikTok bakho njengoba ke ekhuluma yena ke uMgibe awuyizwe ke nangu ke uMgibe ekhuluma nalo ke iqembu labahlazi ngaye ke lapha ke ukhuzani ke umfo kaPongose naye ke umenzi ukuze ke akwazi ke azipromote aphinde afune nawo ke amavoti kuona ke umcimbi wakhe ke ukhuzani siyabuya nezinye imibukeli ungayindawo siyabonga. Ngifisa mfowethu umenzi abesemcimbini kakhuzani mfowethu uze phela naye bethe oyinqanqela abantu ukuthi mfowethu abamvotele ngane yakwethu ikhona mhlawumbe imizamo ngiyazi usebenzisana kakhulu no limit ikhona imizamo ongayizama ndaba ezithu mhlawumbe egcine ukhuzani ekwazile ukuthi umenzi naye amcele ukuthi abe khona eyoyimaketha kubantu umhlakalo ukhuzani. Noma uMgibe ngeke ngiqinisekise kodwa ukhuzani akusiyo umuntu mhlawumbe esingathi unenkinga uma umfonela for ukukhuluma endawo yomsebenzi yabo mhlawumbe ngingazama ukukhuluma naye noma ngeke ngithembise lutho yabo engakanani kodwa lokhu ngizwe isikhala sakho ukhala ngaso anginawo amandla amaningi ukuthi ngithi cha mfowethu sokhuluma nokhuzani emfaka umenze emcimbini yabo but let us give it a try sibone ukuthi sihluleka kuphi ayikho into ehlula amadoda ma ukuthi enza. Ngifisa mfowethu umenzi abesemcimbini kakhuzani mfowethu uze phela naye bethe oyinqanqela abantu ukuthi mfowethu abamvotele ngane yakwethu ikhona mhlawumbe imizamo ngiyazi usebenzisana kakhulu no limit ikhona imizamo ongayizama ndaba ezithu mhlawumbe egcine ukhuzani ekwazile ukuthi umenzi naye amcele ukuthi abe khona eyoyimaketha kubantu umhlakalo ukhuzani. Noma uMgibe ngeke ngiqinisekise kodwa ukhuzani akusiyo umuntu mhlawumbe esingathi unenkinga uma umfonela for ukukhuluma endawo yomsebenzi yabo mhlawumbe ngingazama ukukhuluma naye noma ngeke ngithembise lutho yabo engakanani kodwa lokhu ngizwe isikhala sakho ukhala ngaso anginawo amandla amaningi ukuthi ngithi cha mfowethu sokhuluma nokhuzani emfaka umenze emcimbini yabo but let us give it a try sibone ukuthi sihluleka kuphi ayikho into ehlula amadoda ma ukuthi enza